Amehlo ethu entabeni la usizo lwethu luvela khona. Ngingambheka umakhelwane, kodwa manje usizo lwami aluzuvela kumakhelwane, luzovela eNkosini usizo lwami. Haleluya. Ekuseni nje ngiyakubonga kakhulu uNkulunkulu. Nginalokho kubonga ngithi bonga uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami ngikubonge igama lakhe elingcwele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ziningi izinto uNkulunkulu asedlulisa kuzo. Ngike ngambheka nje kulo nyaka uNkulunkulu wangidlulisa ey'ntweni. Ngike ngambheka uNkulunkulu ngangila e-14 ngimile nje emaphakini ngazoshayiswa imoto ngimile. Ngabuka amandla kaNkulunkulu ukuthi ena kube mhlampe bekungekho amandla kaNkulunkulu le moto ibizokushayisa izimise phansi ingilimaze. Ngiyambheka nje uNkulunkulu ukuthi kuhle kangakanani kweyami mpilo kulo nyaka nje. Asangidlulise ey'ntweni nje engingayithatha kancane kanti uNkulunkulu ungidlulise ey'ntweni lokho kukuthatha kwami kancane into enkulu kuNkulunkulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Kulesi sikhathi bazalwane ngizocela uma kukhona abazalwane siqale ukuba kanye nabo phakathi kwale ndawo la ehlezi khona phansi ephakamise isandla sakhe egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Haleluya. Akuyithoba lukhulu ngizocela beze ngaphambili besibingelele umuntu ofike esho ukuthi uwubani ngokwasibanibani uvelaphi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen.